Bafowethu ngiyamsaba umuntu wesifazane osebenzisa isinemfu. Ya. Ngiyamsaba. Ngiyamsaba umuntu wesifazane osebenzisa isinemfu. Yabona umuntu wesifazane once ngambona ephethe isinemfu. Ngizwa ngishaya uvalo. Ngizwa ngiba nokumesaba. Ngambona nje siphethe isinemfu. Ngiyamsaba umuntu wesifazane osebenzisa isinemfu bafowethu. Ngiyamsaba. Ivideo elandelayo sizobe sichaza. Ngizobe ngichaza mina ukuthi why umuntu wesifazane osebenzisa isinemfu ngithi ngiyamsaba. Mhlawumbe abasisebenzisayo bazothi uma belalela leyo video bazosiyeka. Ayibe befisa ukusebenzisa. Mhlawumbe uma sebezolalela le video ngizoyishare nana ngeke beze besasebenzisa. Kodwa khona ngiyamsaba umuntu wesifazane bafowethu osebenzisa isinemfu. Bafowethu ngiyamsaba umuntu wesifazane osebenzisa isinemfu. Ya. Ngiyamsaba. Ngiyamsaba umuntu wesifazane osebenzisa isinemfu. Yabona umuntu wesifazane once ngambona ephethe isinemfu. Ngizwa ngishaya uvalo. Ngizwa ngiba nokumesaba. Ngambona nje siphethe isinemfu. Ngiyamsaba umuntu wesifazane osebenzisa isinemfu bafowethu. Ngiyamsaba. Ivideo elandelayo sizobe sichaza. Ngizobe ngichaza mina ukuthi why umuntu wesifazane osebenzisa isinemfu ngithi ngiyamsaba. Mhlawumbe abasisebenzisayo bazothi uma belalela leyo video bazosiyeka. Ayibe befisa ukusebenzisa. Mhlawumbe uma sebezolalela le video ngizoyishare nana ngeke beze besasebenzisa. Kodwa khona ngiyamsaba umuntu wesifazane bafowethu osebenzisa isinemfu.